Yeah, good morning. Sanibona mafethu. Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here supporting this channel. Siyabonga kakhulu. Ake ngithathe lithuba ngiphinde ngamukela ama-new subscribers to this channel. La ku-YouTube nama-new followers to this channel lapha ku-TikTok. Ngithi thank you so much for supporting our channel. Siyabonga kakhulu. Bese ngicela bonke abangaka-subscribe, please do subscribe. It's free of charge. It's free. Njengamanje sibheke ku 7,000 subscribers ku YouTube. Sibheke ku 22,000 followers lapha ku TikTok. So iyakhula le channel. Nawe ongaka subscribe sicela usubscribe uphinde ufollow siye phambili. Siyabonga. Njengokwesifiso sami kwi video yami eprevious engiyenzile la ngiveze khona ukuthi nginesifiso sokuzwa uMacingwane ungizwe Mchunu eziphendulela ngama accusations abekwe kuye njengoba esehlukene nematch and match nje ukuthi accuse ngezinto ezifana nokuthi kungenzeka ngandlela thile unengxenye ekutheni ukudestroy imatch and match noma idestabilize imatch and match. Useziphendulele uMacingwane kuningi akuphawulile kwinkulumo yakhe kwi-podcast ayi-host kuyo ebizwa ngeBhinqa Nation podcast lapha ku-MacG. Ukhulume nje into eziningi izolo. So one of izinto ayishilo uthe ukubona kukwethuka umongameli uPresident Ramaphosa lokho kukhulunywa ngabantu ukuthi wakhipha intshontsho umongameli wanika ongizwe kuleya meeting eyayikhona and all that. Siyazi ukuthi kunalento ukuthi kukhona imali eyaphuma lapha abaningi abakusolayo lokho ukuthi kunemali eyaphuma. So uthi kungizwe lokho kubona njengenhlamba ebhekiswe kuPresident Ramaphosa. Uze futhi kokunye wachaza nokuthi yena akakholelwa ukuthi umuntu ofana noPresident Ramaphosa noma nje i-leader ekupolitiki akakholelwa ukuthi umuntu onjengoRamaphosa noma i-politician ingehla yenyuka nemali nesamba semali yehle yenyuka nayo nje. Uthi akakholelwa lokho ukuthi into ekhona engenzeka le. Angazi-ke lapho ngoba masibheka oMadlanga Commission kukhulunywa izitori ezidifferent kunalento ayishoyo. Kodwa nje angekho lapho ngilapha ekutheni nje nangu umongameli wamabhinqa upresident wamabhinqa ungizwe Mchunu useziphendulele uqale ngako ukuthi vela kuveza ukuthi akuyekwe ukusolwa kukaPresident Ramaphosa. Awumuzwe nangeziphawulela ngoPresident Ramaphosa sokuyimpendulo yakhe yokuqala le engiyivezayo la ukuthi uyaphika ukuthi kunemali ayithola kuPresident Ramaphosa. Umlalele. Mina, I'm not a member of March and March and never been the member of any organization. Yeah. No one can write a letter and say that's firing me. Yeah. Bethi uxotshiwe ba. Ngixoshwe yini? Yilento Ubani? ya yilento esiyibuzayo. Kuthiwa awusadingakala kwimashe ehlelwe imarch and march ngoba Bathi bayasoleka bayasoleka mfowethu engathi impela uthatha amantshontsho ezimali. Amantshontsho emali kuphi? Zoso mina ngihlala ngamala usuku nosuku. Yeah, Nkabi yami. Now uthukiwe lapha niyothenga i-iPhone. Yeah. True. Kodwa uhlelo kushintsha ophaqa uyothenga i-iPhone unespace. Yeah. And then kwasethiwa khona okutholile. Yeah. Now lento leyo insult kumongameli now lento leyo iyafuneka ukuthi sometimes i-address. Yeah. Ya ngicabanga ukuthi somzwile uthi inhlamba lebhekuzwe kuPresident Ramaphosa yena akukho mali ayithola President Ramaphosa. Akagcinanga lapho ke uze waphinde wagadla ngqo kumholo weMarch and March umama uJacinta Ngobese Zuma. Uyezwa ukuthi umthukuthelele kakhulu ngalesenzo sokumxosha kuMarch and March ngoba manje useze wagadla ungizwe wagadla waze wagadla emshadweni kamama uNgobese ke manje
wafaka nomyeni kamama uJacinta ngoba esekule ndaba yokuxoshwa kwakhe, okubonisayo ukuthi ichono li-emotional ngempela ngale ndaba. Kodwa-ke angikho lapho kakhulu kulesi clip engizoyifaka manje ngasekugcineni kwayo. Kukhona ozokuzwa lapho kubonisa ukuthi Ongizwe is very attached kwi-ANC. Is very attached. Uyakholelwa ukuthi i-ANC iyona okufanele ibuse leli zwe. Uma umlalela kahle, ukhuluma ngayo as an experienced organization. Uyamuzwa. Usekukhulumile futhi nakaningi kwamanye amavidiyo ukuthi i-ANC uyakholelwa kakhulu kuyo. Okusho kona ukuthi uyakholelwa kakhulu naku-president wayo, uRamaphosa. So ingakho lana selokhu ekhale njalo ngokuthi uRamaphosa uyathukwa and all that ne-organization efana ne-ANC uyabhiliva kuyo. Awumuzwe nangi la esiphawulela yena. Kwi-March and March. Ujacinta has been pursuing me for a very long time. Yeah. And I've seen it happening. Enye into efuna siyicacise ukuthi akubalulekile ukuthi sikusho lokuthi umuntu wesifazane umuntu ohloniphekile kakhulu. Yeah. Futhi uJacinta into ayenzile is historical to the entire country and to the entire continent and to the entire world. Kodwa futhi ungathi uma umuntu esifazane uhlula indoda yakhe ekameleni, uhlula indoda yakhe egcekeni, bese uyitshena izwami uhlula wonke umuntu namadoda abanye abantu. That will never happen. And you don't think that wisdom can be acquired overnight. Experience is more than anything. That's why even inhlangano represent this country can still lead somewhere, somehow, and how, because of the experience. Yeah. Because now they've got the experience to control the system. Yeah. Mawumbuze ukuthi KwaZulu-Natal kwenzakalani abantu ababelida kanjani bethola bekwi-opposition. Yangizwa yini? Yeah. Belida ama-numbers ngayo yonke into. Abantu who are the youngest in terms of numbers. Yeah. Yamuzwa-ke akungabazeki ukuthi Ungizwe is an ANC member. Futhi akungabazeki ukuthi kule march eqhubekayo wo-March and March lapha ngoba phela balwa nohulumeni oholwa i-ANC noma i-ANC eyiphathi yawo leyo hulumeni okuliwa nayo. So uyabona ngandlela thile ukuthi Ungizwe akumphathi kahle. Bemasha yena, bemasha nabo kodwa uyambona ukuthi akakhululekile. Mawulalela inkulumo zakhe abengekho kulento Ungizwe fully leya mamashi. Abengekho kuyo fully futhi ukuvezile la ukuthi vele yena wayeloku elandelwa uJacinta ukuthi akumashwe against abokufika, kodwa Ungizwe uyambona ukuthi u-worried kakhulu ngegovernment ye-ANC no-President Ramaphosa. Lokumasha lokhu nje akahle kahle akahambisani naka. Umlaleli la kulama clip awu-2 engizowafaka manje, umzwe kahle ukuthi ufila kanjani ngendaba yokumasha, bese uyazibuza ukuthi vele lo muntu lona ebengafisa yini ukuthi lamamasha aqhubeke eSouth Africa, especially le ka-30 June. Njengoba sisolwa ngokuthi kwakuzanywa ukuthi avimbe le march ka-30 June ukuthi ingasenzeki, ukuthi ungabasola yena abantu mangabe bemsola ngokuthi wayezama ukuvimba leyo march njengoba ayisa ophakela lapha ku-President Ramaphosa ukuthi kumiswe lama-march, ngoba abanye bathi kwakungumzamo wakhe Ungizwe ukuthi kumiswe lama-march angaqhubeka. Awumlalele la ukuthi ufila kanjani ngama-march enzakalayo. Ngoba iqiniso limile as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse i-economy.
futhi ngikhuluma lokhu njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha labo yonke lento okudadewethu uMangobese nomfowethu Phakela abalazi ijele, and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevancy, and everything. Mina njengoba ngilapha nginganza kwethu ngithathe isinqumo sokuthi bacelela abaholi noma umkhansela ngitshengile futhi ngiyecela ukuyinikeza ngoba lento yokumashi idrati zonke ze-South Africa with the zero impact of a change, it will cost us. So yeah, injalo-ke bafethu. Usephendulile-ke uNgizwe Mchunu, sesizwile i-response yakhe. Ungathini wena ngokuphawula kwakho? Mina engakusho njengomfoka Mkhonza ngithi into engiyitholayo la ukuthi uNgizwe akaze abe fully committed kwi-March and March. Mangimlalela mina la. Ebenza nje ngezathu zakhe ezaziwa nguye ukuthi abe part of i-March and March. Mina ngendlela engimlalela ngayo la. Ngoba uyamuzwa ukuthi ngendlela akhuluma ngayo la, lento yamamashi vele ngeke asaba mdibi munye nabo March and March nabo Phakela Umthakathi. Kodwa mawubheka uPhakela Umthakathi nawo usaqhubeka usawenza amamashi and all that, uyaqhubeka uJacinta ne-March and March. Kusasa nje kuzobe kumashwe endaweni ehlukahlukene njengoba empeleni, yes, empeleni kusasa kuzobe kumashwa ey'ndaweni ey'hlukahlukene njengoba kuyi-31. I-March and March izobe ibhizi ihla inyuka ey'tradini imasha. Azi noma izobe ithini in solidarity namaZimbabweans yini, kodwa nje into kanjalo. uNgizwe vele akekho interested kumamashi. Uthi uNgizwe la mamashi ubone ngazuthi a-affecta umnotho wase-South Africa, affecta i-economy. Uyazwa ukuthi ukhuluma i-language manje ye-ANC, ukhuluma i-language ye-government kaRamaphosa. So-ke konke lokhu yiko kwenza abantu mina ngomdlela engibona ngawo babone ngathi uNgizwe udayisa ngomzabalazo, because manje use-interested kakhulu yena kwi-economy than abantu base-South Africa abaney'khalo ngo-government okhona nabantu bokufika abala ngokungemthetho. So-ke ngaleyo ndlela ngicabanga ukuthi i-March and March mina ngokwami yenza ubulungiswa ngokuthi iqhayele kuNgizwe, because uNgizwe is not committed kulento yemashi. Umbono wami njengomfoka Mkhonza lo, uthini wakho? Ngiyabonga kakhulu, ngiyivala la. Ngicela niqhubeke nisubscribe and share, sikhulise le channel ye phambili. Press subscribe, it's free of charge. Press follow la, it's free of charge. Ngiyabonga.